Isahluko sesishagalolunye, uKhuzani edibana noMtshengiseni. Unyaka wezi-2013 waba ngomkhulu kakhulu endimeni yomculo kuKhuzani ngoba wayesengenile ezinhlizweni zabathandi bomculo kamaskandi abaningi. Icwecwe lakhe lesibili elisihloko esithi Amampunge lamakhela ugazi kakhulu kubathandi bomculo, kanti-ke nokuzehlisa kwakhe kwamdonsela abalandeli abaningi. Wayebonakala engenisa kakhulu entsheni, enye yayiqala nokuzihlanganisa nomculo kamaskandi. Kwenzeka lokhu nje ziningi izinto ezazikade zikhathaza uMtshengiseni Gcwensa owayehola iqembu Amageza Amahle. Phakathi kokunye kwakugxekwa kwakhe ngabaningi bethi ungumuntu onomona futhi ohlala exabana nabanye abaculi ngenxa yomona. Lezi zinsolo selokhu zimnamathele emva kokuhlukana noMgqumeni lapho wasungula khona iqembu lakhe Amageza Amahle esebenza noMzamseni Njencane Ngubane kanye noSibongiseni Mpondi Ntombela. Lezi zinkulumo bezilokhu zivela njalo uma kuke kwakhona abaculi noma umculi angcweka naye ngengoma. Ngaleso sikhathi uMtshengiseni wayesanda kuhlukana noThokozani uSomnandilanga abasebesebenze naye isikhathi eside kusukela kusekhona uMgqumeni owayezibambe noBhekumuzi Luthuli. Bona-ke babedudula ngomculo bebhekise ngakubo. Babengasebenzi ndawonye kodwa babenobudlelwano obuhle ngoba uMtshengiseni kwakuba nezingoma ayezicula ngokuhlanganyela noThokozani. Okuthe ngokwehlukana kwabo kwaqala phansi futhi izinkulumo ezihlasela yena kuthiwa ungumculo ofuna ukuvelela yedwa akafuni abanye baphumelele. Kolunye usuku evakashelwe kubo yilaba babezintatheli zephephandaba Ilanga okubalwa u-Eric Ngobe kanye nabanye, uMtshengiseni wakhuluma ngalento eyisilonda kuye. Wakuveza nokuthi into egcina isimdalela amazondo ngoba abantu bakholwa yizo zonke izinto ababezizwe ezingomeni zabanye abaculi bese bembuka engumuntu ongabafisela abanye okuhle okuyinto engelona iqiniso nakancane. Yikho lokho okumenza wakuveza ukuthi umculi asefisa ukusebenza naye nguKhuzani iNdlamlenze Mpungose ngenxa yokuthi lo mculi besemncane ngaleso sikhathi, kanti-ke futhi wayemthandela nokuthi wayengasithwele enenhlonipho okuyinto yena ayekholelwa kusona. Ngalelo langa wakhuluma wathi uyafisa ukusebenzisana nalo mculi ngelinye ilanga akhiphe noma ingoma. Lokhu wayebukeka enekusasa eliqhakazile emculweni. Waveza nokuthi ukuhlangana kwakhe noKhuzani kungakhipha into emnandi nehlukile emculweni ngoba unephimbo elimnandi, ngaphezu kwalokho ubeka inhlonipho phambili. Nokho-ke wakuveza ukuthi noma enalo lolo thando mhlawumbe leso sifiso singephumelele ngoba lo mculi wayesesitelebheleni esasiqopha imbangi yakhe enkulu uMgqumeni. Kwathi kungashicilelwa lolo daba ephepheni kwaba nguKhuzani owashayela uMtshengiseni ucingo ebonga ngezincomo azenzile ngaye. Ngemva kwalokhu kwaba khona ukuxhumana phakathi kwabo nenkampani ezingane Zoma Music Production eyayiphethe uKhuzani. uKhuzani uma echaza ngokuxhumana kwakhe noMtshengiseni uthi wamethusa kakhulu, akazange akukholwa ayikufunda ephepheni, ingakho nje waze wazijuba washayela lo mculi ngoba efuna ukuzwela ngokwakhe ubuqiniso bale ndaba enkulu kangaka ethinta igama lakhe. uKhuzani uthi waqala ukubona uMtshengiseni ngonyaka wezi-2007 lapho kwakunomcimbi khona esikoleni ayefunda kuso eSibhakabhaka High School eNkandla. Uthi wafika emenyiwe ezobakhuthaza njengabafundi, emenye njengomuntu odumile. Uthi ngesikhathi esekhipha i-album yakhe yokuqala eyayithi Bahluleke Bonke, umuntu wokuqala ayinika yena ingakangeni nasezitolo kwabe kunguMtshengiseni. Uthi kwavele kwaqondana nje wahlangana naye egaraji eFourcrust, lapho-ke ayigibela itekisi ehamba ngemoto yakhe uMtshengiseni. Ngakolunye uhlangothi uMtshengiseni waveza ukuthi ngesikhathi kuhlelwa indaba yokusebenzisana noKhuzani wayengenaso isiqiniseko sokuthi kuzofezeka lokhu ngoba lo mculi wafike wasebenza enkampanini eyayiphethe uMgqumeni okwakuyimbangi yakhe enkulu. Kanti uKhuzani uma ebeka uhlangothi lwakhe ngokusebenza noMtshengiseni uncoma kakhulu ukukhalipha kwale ndoda. Uveza nokuthi kuningi okumkhulisile, ebala nokuthi basebenezinhlelo zokusungula iqembu elisha lomculo besebenza ndawonye. Uthi basebevumelene ukuthi bazosungula iqembu ababezolibiza ngokuthi Ingwe Nenkonyama. Uthi basebelinda ukuthola isikhathi bese beyocela imvumo yesilo samaZulu yokuba bekwazi ukusebenzisa lelo gama. Nangempela lezi izinsizwa zaba sezicula ndawonye kumacwecwe amaqembu azo njengoba kwaqala ngokuthi kube uMtshengiseni ozwakala kuqala engomeni kaKhuzani ngaphansi kwecwecwe lalithi Sixosha Amambuka. Kwaphinde kwangena uKhuzani owayezwakala ezingomeni zeqembu likaMtshengiseni. Akubanga isikhathi esingakanani laba baculi base beqala ukubonakala bendawonye emcimbini eyahlukene. Ngokuhamba kwesikhathi base bevame ukubonakala behamba ndawonye emcimbini lapho kwakuqashwe khona uMtshengiseni.
Lokhu kwakuyisu lakhe lokuphakamisa uKhuzani njengoba wayesecula naye, wayengafuni nje ukuthi asale ngaphandle. Ngendlela-ke abasebehlangene ngayo laba bobabili ongeke ubahlukanise kalula. Nokho akusibo bonke abantu ababekuthokozela lokhu kuhlangana kwabo, abanye babeze bethi bahlangene ngabanye abaculi. UMvumeleni uthi buningi kakhulu ubunzima ababhekana nabo ngonyaka wezi-2012 bengabalandeli bakaKhuzani. Kwakukhona izombe ezinzima okwakubonakala ukuthi zihlelela ukuphazamisa umculo kaKhuzani, kwathi noma sekudlule leso siwombe kuphinde kuqubuke ezinye futhi esikhaleni. Uthi indaba yokuhlangana kukaMtshengiseni noKhuzani kwawubhidliza wonke umsebenzi abasebewenzile behlanganisa kahle abalandeli beqembu. UMvumeleni uthi abalandeli babelwa kakhulu bethi uKhuzani uyabaxhaphaza ngoba nakhu bemthanda, bethi akakwazi ukucula ushuni kaMgqumeni bese eyocula noMtshengiseni, nalapho kwakumele besebenze ngamandla ukugeza igama likaKhuzani kubalandeli babenze bakuqonde okwakuyisizathu esinqala salokhu. Uthi babengakulindele nhlobo lokhu kwakwenzeka ngoba babezitshela ukuthi abalandeli ngeke babe nenkinga ngokusebenzisana kwaKhuzani neNdidane. UKhuzani uveza ukuthi lento yamhlukumeza kakhulu emoyeni ngoba wagcina esevumela isimo ngenxa yokuthi wayebona kahle ukuthi abantu badidekile futhi badinga ukusizwa ngolwazi lokubaluleka kwalokhu owayekwenza. Uthi wayezathola ngisho izingcingo nemiyalezo ocingweni lwakhe ethukwa ngenhlamba, kodwa noma kunjalo kwakumele aqine abe yindoda abhekane nalesi simo ngoba lwalulukhulu kakhulu ulaka lwabalandeli. Ngenxa yobunzima bempilo kulaba baculi bobabili nezinkampani ababesebenza ngaphansi kwazo zazithole kanzima ngenxa yalokhu, kwaze kwaphoqeleka ukuba inkampani Izingane Zoma ikhiphe isitatimende icacisa ngakho konke okwenzeka ngalesi sikhathi. Ukuphumela obala kwenkampani kwabonakala kuletha usizo olukhulu okubhula umlilo ngoba ulaka lwabalandeli lwakhombisa ukwehla kancane kancane, kwaqala ukubonakala ukuthi abantu sebeyaqala ukusamukela njengoba sinjalo isimo. Abenkampani Izingane Zoma Music Production bathi abanye babalandeli babeze bezifikele mathupha emahhovisi bezobuza mayelana nokuthathwa kwalesi sinqumo sokucula kaKhuzani noMtshengiseni. Bathi enkampanini yabo babethatha izinqumo ababekholela ukuthi zizokwazi ukukhulisa nokusiza abaculi babo. Namanje kusenjalo akukho abakwenza ngemizwa yabo, kodwa konke kwenzeka ngokwezidingo zebhizinisi. Yikho lokhu kumele abantu bekuqonde ukuthi umculo nawo uyibhizinisi ngoba iningi kakhulu imali esetshenziswayo uma kwenziwa umsebenzi wabaculi. Ngakho-ke benza lokho okubalulekile, hhayi ukuthi abantu bazothini ngesinqumo abasithathayo. Ngesikhathi kwenzeka lokhu, umculo kaKhuzani wawusuthengwa kakhulu esitolo, kanti-ke nasezinhlelweni zomculo wesintu emsakazweni eyahlukene wawusudlalwa kakhulu, kubonakala nje ukuthi abantu bayawuthanda. Sukela lapho-ke wabeseqala uKhuzani ukubonakala nasemcimbini efana namafestival omculo kaMaskandi esebizwa nawo ukuthi azocula. Waqala kancane kancane wadlaliswa ngezikhathi zantambama, kwaya ngokuya kwaze wadlaliswa nezinkunzi zikaMaskandi. Kwabe sekubonakala iziwombe lapho khona abanye abalandeli ababezonda uMtshengiseni nabalandeli bezimbangi zakhe baqala ukumnaka nokujikijela amazwi abheke ngakuye. Ngaleso sikhathi omunye wabantu ababekhadulisana noMtshengiseni emculweni kwakungu-Ali Mgube, owayebonakala edudulana naye ezingomeni sekukhona namazwi abhekiswe kuMtshengiseni isidanana, bese efaka noKhuzani. Kanti-ke hlala nami kulo-ke leli khathi, ngizophinde futhi ngibuye ngizoqedela isahluko sesishagalolunye.